Mhlali olwa nempumelelo ofuna izinto eziright ofuna izinto ezinhle. Ngizokunikeza into yamandla. Ngizokunikeza into yokuphila. Into engenagazi, engafuni igazi, into engenamthelela. Into ezokwazi ukuthi ikusustain impilo yakho. If you are still a young guy noma a young lady efuna impumelelo ekukhuleni kwayo noma ekuphileni kwayo konke, nayi ke into engikunikeza yona. Thola lentuzana lo muthi incotho le, abanye bathi ibhuku ne. Uma uyiphuziswa ilento leni iphuziswa uma kuthiwa niya esibukweni, uphuziswe lento udakwe ubona amafilimu, okay. Iyona ke lento le. Ukuthi phela ngebaza banitshela kodwa uphuziswa lento uma uye esibukweni, ubona ama movie, ubona amafilimu, ubone izinto eziningi. Asihluleke lapha ngikho lapha ngizile uzochaza ukuthi yenzani. But mina ngifuna ukukunikeza ukuthi ukwazi ukuthi uphile ne. Into oyenzayo awuphelelwa ukudla, awuphelelwa imali, awuphelelwa nje into yokuphila. Into oyenzayo thola ukudla, uthole imali, imali yamacoin eyamaphepha but imali emhlophe not imali emnyama. Kube sekuba ukudla irice, impuphu, ubhontshisi, umbila, konke zonke inhlobo zokudla ongakwazi ukuthi uyithole. Ubese uthatha lesi sihlahla uya egcekeni lakini, ufike khona ubese lesi sihlahla lesi ufaka zonke lezi zinto lezi engizibalulile, ubese uyasitshala ngaphezulu, ukhulume usho ukuthi mina sibanibani wakabani mangingaphelelwa imali, mangingaphelelwa ukudla, impilo yami mayihlezi icwebezela ngaso sonke isikhathi, izinto zami mazihlezi ziphakama, ukumila kwalesi sihlahla izinto zami maziqhume. Ngangithinta kule number 0839471856 0839471856.